Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibando okubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu Inkosi. Ngiyamdumisa-ke kakhulu uNkulunkulu ukuthi ungigcinile ngalibona usuku lwanamhlanje. Ngiyamdumisa kakhulu, ngikholwa ukuthi nawe uyamtusa, uyamdumisa ngoba ukugcinile nawe uyaphila. Kunesizathu akasigcinele sona. Angazi noma wena uyasazi, ngoba nami ngiyasazi iso lesengisenzayo. Usukwenzile wena lokho uNkulunkulu akugcinele khona? Uyayenza intando yakhe ayihlelile ngawe. Phela kufanele senze intando yakhe. Kufanele sihambe njengokuba yena ethanda. Ngakho-ke uNkulunkulu wethu uluthando. Kufanele siyifune intando yakhe bese siphila ngayo, siyayenza ngoba sizazoma ngelinye ilanga phambi kwakhe siphendule. Sibonge kakhulu-ke bazalwane ama-comments aqhamukayo. Bengathanda abanye ukuthi avele ekhaya lezwi bejabulela inkonzo zenhlanzeko. Kuyamangalisa ukwazi ukuthi abanye bahlezi emakhaya bakuwona abafisi ngenxa yokuthi upartner wakhe akahlanzekile. Ubaba wathatha inkosikazi, wayengazi ukuthi uthatha inkinga yomuntu eyivila engazazi izinto. Umama unobaba wakwakhe, wayengazi ukuthi uzidalela enkulu inkinga. Umuntu okhumula amasokisi awalahle laphaya, akhumula alahle nje mayiselala, uyazi ukuthi kunesisebenzi sakhe somqoqele esiwunkosikazi wakhe. Cha, uma ukhumula uyayiqoqa nje izinto zakho uzibeke kahle. Uma kuwukuthi ezingasadingi ukugqokwa futhi akuyona uniform yasemsebenzini, khumula kahle nje ukufake kubhavu noma kulesi sitsha esihlala iwashini ukuze siwasheke kahle. Awulahli nje noma ikuphi umenze unkosikazi wakhe abe isigqila. Cha, sikwenze lokho. So-ke bengisika nje elijikayo, cha ngiyaphuma namhlanje kwezenhlanzeko. Abantu bayabaleka ekhaya lezwi baxoshwa inhlanzeko. Umuntu uma exoshwa inhlanzeko yenyama, how much more ekamoya? Ekamoya-ke, awu bakithi, uNkulunkulu akasisize. uNkulunkulu akasisize. Kodwa-ke ngibakhulumele, ngathi nikhumbule ukuthi phela sizalwe emakhaya angafani. So-ke izimfundiso azifani. Siphuma emakhaya ngendlela ezihlukene, omunye akanabazali, akhuliswa ngabazali. Yabo kuningi nje singakubala okwakha umuntu noma okwenza lo muntu obucabanga ukuthi uyena kanti akusinguye naye akazenzanga. Simxolele, simlungise, simfundise. Bese uqikelela-ke nawe ukufundisa iy'ngane zakho. Ngoba usubonile ukuthi ukungafundiseki kwakho kuyinkinga lapho khona. Ake sigoqeke sithandaze siye ezwini lanamhlanje. Sengishilo siqala, cha, hhayi siphumile kwinhlanzeko. Kodwa kwekamoya angisoze ngiphume kuyo. Ngiyoyishumayela inhlanzeko kamoya kukuvuma isono uhlukane naso. Inhlanzeko kamoya kungubungcwele. Ngomsaka kaNkulunkulu ngiyoshumayela umzimba wami uze ungene ethuneni, umoya ungene ekhaya ezulwini. Hhayi-ke cha, lapho angicompromise. Siyambonga uNkulunkulu, asigoqe sikhuleke sisondele kuyena. uJesu Kristu Inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu masithandaze. Baba, egameni lomfelo wethu uJesu siyakhuleka, siyaguqa, siyabonga, siyanconcoza sithi akekho njengawe uNkulunkulu osifake esikoleni sempilo sokufunda. Sifunde izinto zempilo. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Nezinto zikamoya siyabonga Nkosi. Ngiyacela ukuthi ube phakathi kwethu. Usize kube yilo naloyo Nkosi ambuleleke ngeqiniso lakho, akhule ekwazini, azafinyelele ekwazini. Kube nezinto azilahlayo, azishiyayo, azishaya indiva ngenxa yobukhulu bokwazi wena. Siyakubonga-ke uNkulunkulu onomusa, uJesu Kristu Inkosi. Amen.
Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa bangcwele. Ngiyacela-ke siyezweni lethu, ngiyakholwa ukuthi siqedela indaba yokuphenduka. Hhayi ngoba iphelile, indekabi ngeke iphele. UJesu ivangeli igama nje uma ufunda lapha, into aqala ukuyishumayela, washumayela ivangeli lombuso ethi uphendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele. Intshumayelo kaJesu leyo yokuqala nje uvula umlomo. So ukuphenduka kusemqoka kakhulu. Asifundeke izwi lethu, Izenzo chapter 17 verse 29 kuya ku-31 okufundeka kanje. Ngakho lokhu siyinzalo kaNkulunkulu. Akufanele ukuba sithi ubuNkulunkulu bufana negolide noma isiliva noma itshe okuqoshwe ngekhono nangesu lomuntu. Ngokuba izikhathi zokungazi wazithalalisa uNkulunkulu, kodwa kalokhu sememezela kubantu bonke ezindaweni zonke baphenduke. Isimemezelo esisiphethe leso. Alikho futhi ivangeli engiyoliphatha ngaphandle kwaleli. Ukuthi-ke liyaqhubeka-ke lithi sishiye isono, libeke konke okuningi okuhambisana nokuphenduka, kodwa lona ngiphethe lona nami lokuphenduka. Ayike-ke siyobheka laphaya kwizenzo chapter 2. Ngikholwa ukuthi soyiqede le ndaba yezenzo chapter 2 qala kuverse 37. Lithi sebekuzwa bahlabeke ezinhlizweni, bathi kuPetro nakwabanye abapostoli, madoda, bazalwane, siyakwenze njani na? Verse 38, uPetro wayesethi, phendukani, yilona loyo abhabhadiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya Ongcwele. Verse number 39. Ukuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, sabo bonke abakude, bonke iNkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Verse 40. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi, wabayala wathi, zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Verse 41. Ngakho abalamukela izwi lakhe babhabhadiswa, kwenezelwa ngalowo muhla abantu kungathi izinkulungwane ezintathu. Elibona ukuthi izwi likaNkulunkulu lahamba. Ngelanga okwehla ngayo uMoya Ongcwele kwaphenduka abantu kungathi izinkulungwane eziwu-3,000. Akumangalisi-ke eminyakeni eminingi uMoya Ongcwele ehla kuphenduka abantu abaningi. Akumangalisi-ke njengoba ngeke ngathinta uRoma 10 verse 9 enza izimangaliso ezifana nalezi. Basindiswa abantu baphenduka bamukela uJesu. Ngoba uye loyo moya owehla ngaleso sikhathi ophila kithi namhlanje. Jesu ufakazela izwi lakhe, abantu bayaphenduka, abantu bayasindiswa, abantu bayamvuma uJesu ngoRoma 10 verse 9. Kuthiwa wafakaza kuPetro ubuyela kuverse 40. Ngamazwi amaningi ebayala ethi zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Zisindise mntaka baba kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Lokho kusobala kuyacacisa ukuthi masingalilandeli izwe, masingalilingisi izwe, kodwa masizisindise kulesi sizukulwane esonakeleyo. Kumangaliseke uthola umntwana kaNkulunkulu, uthola izeluleko kumuntu ongakholwa. Uthola umntwana kaNkulunkulu uhlala enkundleni yabaqolodayo. Uthola umntwana kaNkulunkulu uma endleleni yezona, amaHubo 1 verse 1 lawo. Kuyamangalisa. Uma usenkingeni esikhundleni sokuthi uguqe uthandaze, ufuna ukuya kubantu uyohlola ukuthi kwenziwa yini. Yini into azokutshela yona, kuhlolele yona umuntu odalwe nje ofana nawe. Umuntu oyetoilet njengawe. Umuntu olamba njengawe. Ngoba futhi ngisho mina uqobo akukho kufanele ukuthatha okutshelwa yimina. Kodwa dlula kimi lokho kuphuma emlonyeni wami, wazi ukuthi akuphumi kimi, bese uyakwenza ngoba kuphuma kumdali wakho ngomoya wakho ingcwele. So abantu kunabantu aba-addicted, bayakuthanda ukuyohlola izinto
Ingakho begcwele emabandleni aprofethayo, ngoba umuntu uthanda ukutshelwa izinto zakhe. Abesethi ngoba useyakholwa uyaprofethelwa. Ngake ngayichaza indaba yeprofesi. Iprofesi ephilayo yilena ekususa emhlabeni kusezulwini, ekuvezela izono zakho, ekuvezela indlela yokuya ezulwini. Iprofesi eright le. Kodwa abantu ngenxa yokuthi bakhule nezinyanga, bakhule kuhanjwe inyanga, kubizwa abathandazi bezohlola, kuphathwa izinto eziphathekayo, namanje bafuna izinto eziphathekayo. Baphatha holy oil, baphatha holy water. Izwi lenkosi licacile, Marko 16 verse 18 noma 17 angisazi. Lithi izwi lenkosi, nobeka izandla phezu kwabagulayo basinde. Asiyobaphuzisa amanzi, cha, kodwa sobeka izandla basinde. Ivangeli engiliphethe lelo elisezwini likaNkulunkulu. Athi uJesu John 7:38, okholwa njengokusho kombhalo esiswini sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Ukholwa kanjani wena? Uhambisana nezwi? Uhamba ngokwezwi? Ake sikholweni bazalwane, sihambe ngokwezwi, khona kogobhoza imfula yamanzi aphilisayo esiswini sakho. Sezwa-ke la ukuthi uPetro wabayala wathi abazisindise kulesi sizukulwane. Lesi sizukulwane esikhona njengamanje uSathane uyasisebenzisa ukuwisa insali kaNkulunkulu, insali kaJehova. Laba bantu abasele aziseyivele bona, uSathane ubhizi ulwa nabo. Usebenzisa izihlobo zabo zegazi, asebenzisa abangani, asebenzise konke angahle akusebenzise, aze asebenzise nezinto eziphathekayo. Uvele ufelwe ifoni nje esikhaleni. Kufuneka ungazizwa phela Inkonzo. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ngoba bakhona uNkulunkulu abavula amehlo, abiza igama lenkosi uJesu phezu kwefoni ivuleke isebenze. uSathane will do anything to destroy you. Ayikho into angeke angayenzi ngoba kanamizwa nawe. uSathane akakuthandi. uSathane unomona. uSathane uyazi ukuthi uzosha esihogweni, ufuna ukuyosha nawe. Ngakho melanani naye niqinile ekholweni. Sho njalo izwi lenkosi 1 Peter chapter 5 verse 8 mhlambe no9 angisakhumbuli. Lithi melanani naye niqinile ekholweni, nazi ukuthi zona lezo zinhlupheko ziyabehlela abazalwane benu abasezweni. So into ekwehlelayo yamehlela nomunye. Kholwa ume uqine ekholweni, ngoba uhamba njengebhubesi elibhodla uSathane ufuna zomgwinya. Zisindiseni bazalwane kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Zisindise. Hambela kude naso. Khonza uNkulunkulu. Zindla ngaye imini nobusuku. Kuzokulekelela ukuba sekhaya lezwi. Kuzokulekelela ukuba kule group, ngoba sidlizwe. Kungena inkonzo usuku nosuku. Uyilalela ngesikhathi esivumelana nawe. Uma uphinde ufuna ukuyilalela uyayilalela ngoba ikuwena esefonini yakho. Kanti uNkulunkulu uzivulele nomnyango ku-YouTube. Ngena ku-YouTube, ubuke izinkonzo, lalela izinkonzo, usuku nosuku inkonzo yangena. Zisindise kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Asikho kude. Izizukulwane esiphambeneyo usitshalile uSathane. Sikhona ekhaya lakho. Sikhona kwamakhelwane. Bakhona ebandleni okhonza kulona abayisizukulwane esiphambeneyo. uSathane ubatshalile, batshalela ukudukisa. Yathenye i-devil worship ibandla nebandla. Benza sure ukuthi kune-devil worship ekhona ukuze iphambanise ibandla. Benza sure. So ingakho kufanele sibe umlilo ovuthayo. Njengoba uNkulunkulu engumlilo oqothulayo, nathi kufanele sibe imililo eqothulayo. Kuthi makutshalwa i-devil worship ishe, iphenduke noma iphume ihambe ebandleni. Iphume ihambe impela. Ngoba izosidukisa. Useyilalela ke wena, useyisupporta ke wena, useyivuna.
xove umsebenzi kaNkulunkulu. Phuma kulezo zinto, mkhonzo uNkulunkulu ngobungcwele. Zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Bese ethi uverse 41, ngakho abalamukela izwi lakhe babhabhadiswa. Usulamukela izwi lakhe na? Ukulamukela phela ukuphenduka. Bese uveza izithelo zokuphenduka okungukuvuma izono. Abalamukela izwi lakhe babhabhadiswa, kwenezelwa ngalowo muhla abantu kungathi u-3,000. Isimanga lesi. 3,000 wabantu abaphenduka, balamukela izwi, babhabhadiswa. Kuzwakala kungekho practical, but kwenzeka ngoba izwi likaNkulunkulu leli aliqamba amanga. Baphenduka abantu. Wena mhlobo wami unjani? Mhlawumbe usukwashumayela, akwangaphenduka ngisho yedwa. Mhlawumbe usukwashumayela abaqele ku5. Mhlawumbe ku-career yakho njengomfundisi bayabalwa abantu abaphendukile ushumayela. Woza kuJesu. Jesu ayikhulumele, asebenzise umzimba wakho ngoba akushumayeli thina, kushumayela yena esebenzisa lo mzimba. Woza kuJesu. Siseyizoni uKristu asifela. Wasifela siseyizoni. Khumbula, inkokhelo yesono ngukufa, kodwa isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakade kuKristu Jesu. Kwangathi uNkulunkulu angakusiza. Siyambonga-ke kakhulu, siyamdumisa. Ngiyacabanga ukuthi siyalivala namhlanje ipage, siyalivala namhlanje ipage lokuphenduka. Khumbula, besikhulekela izinto eziwu5 emkhosini wethu ka21 days. Besikhulekela izinto eziwu5. Number 1, ukukhula kumoya. Number 2, ukukhula ekumazini uKristu. Number 3, yilesi sihloko esisiphethayo namhlanje sokuphenduka ngaphakathi. Ileso sihloko. Ngokuvuma kweNkosi sizoqala-ke isihloko esisha kuwo lama items ethu awu5. uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akugcine. Masiguqe sithandaze uJesu Kristu Inkosi. Baba wethu olungileyo, Baba wethu onomusa, siyabonga uNkulunkulu wethu onomusa, akekho ofana nawe, akekho njengawe. Udumo lonke lungolwakho lokufanele. Isikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Busisa lona loyo olalele le nkonzo, ogulayo uyaphiliswa manje. Ophatheke kabe emphefumulweni uyalashwa manje. Onenkinga uyakhululwa manje. Ngegama leNkosi uJesu Kristu uphilayo, ngimfafaza ngegazi lakho Nkosi. Ngiyamgeza ngegazi lakho. Ogulayo ngigeza umzimba wakhe ogulayo, ilonda, amanxeba, konke ngigeza ngegazi lakho, ngigcoba amafutha kaMoya Ongcwele. Usephilisiwe ngokukholwa uJesu Kristu Inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu, simdumisa. Ubaba uNsibande uyavalelisa. Dlala izulu ngithi uJesu Kristu Inkosi.